Cool bazalwane, thank you Ngwane. Angazi uhamba nobani kodwa nabo bonke uhamba nabo. Siyaba recognize egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ngicela bazalwane ukuthi namhlanje ngikhulume ngezinto ezimbili kodwa into eyodwa. Kodwa ngihlukanise kabili. Aw amen. Hallelujah. Ngifuna ukukhuluma ngamandla ogcobo. Aw amen. Nomsebenzi wogcobo. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Asifunde iBhayibheli ncwadi kaIsaiah chapter number 61 bese sizothandaza. But uchawe esazosifundela kunento enginothisa ngogcobo bazalwane egameni lika Jesu. Aw amen. Ukuthi ugcobo it's very amazing. Alibonge igama lika Jesu. Angazi amen wenu ukhona bafowethu. Ningiphe nje amen nibhenga kimi sizothandaza amasinya. Nginothisa Ngwane lithi iBhayibheli ngelinye ilanga ngesikhathi uSaul onile kuNkulunkulu ethi uNkulunkulu akabulale ama-Amaleki. uSaul akangawabulala onke, wabulala okuzacileyo, washiya okukhulupheleyo, wathi uzokuhlabela uNkulunkulu. Now lithi iBhayibheli ke ngaleso sikhathi enze njalo, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayesethi kuSamuel ngoba uSamuel wayemkhalela ekhalela inkosi uSaul. Aw amen. Ukuthi inkosi ungayilahli. Aw amen bazalwane. Then kwashuthi uNkulunkulu usedecideile wathi into eyenziwe uSaul ibhlungu kakhulu ngoba ubuye neminikelo ecabanga wayenza into eright, but ukuletha iminikelo ekhuluphalisiweyo kodwa kwasho ukuthi izwi lakhe belithe akabulale konke. Amen walapha ekhaya ngazi noma ukhona namhlanje. Izwi likaNkulunkulu wayesethi uNkulunkulu entweni zonke engizenamelayo nginamela ukulalelwa kwezwi lami kunemhlatshelo. Ngoba kuyenzeka unikele kodwa unikele ngeattitude wrong. Amen wenu bazalwa namhlanje angazi ushoniphi. Kuyenzeka wenze kahle kodwa iattitude ingabe right. Now uma ke ethi uzohlabela uNkulunkulu lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayeseyamala, wayesekhuluma noSamuel wathi Samuel hamba manje. Amen walapha ekhaya. Hamba manje ungiyele eBethlehem. Mawufika eBethlehem phakathi eBethlehem khona indoda obizwa kuthiwa uJese. Mawufika kuJese khona ngizibonela inkosi phakathi kwamadodana akhe. Amen. Hallelujah. Now uNkulunkulu nginokumangala why engathi uNkulunkulu hamba eBethlehem uya kuDavide ngoba uNkulunkulu uyamazi umuntu amfunayo. Kodwa mayizorifera uNkulunkulu akaqali aye kuDavide angayanga kuyise kaDavide. Angazi amen noma ngiyothola namhlanje. Halibonge igama lika Jesu. uNkulunkulu weprotocol. uNkulunkulu ozazi izinto ukuthi ihamba kanjani. And I'm wondering ukuthi phakathi kaDavide noJese kukhona itension ekhona. Because uDavide wazaleka ngasegcineni uJese akangakholwa ukuthi ingane yakhe le. Kodwa bazalwane likhona bazalwane. Kodwa kwasho ukuthi uDavide noma rejecta uyise yena wathembeka kuyise. Bamnisa hlane libi ihlane ligcwele. Aw amen bathandeka amabhere namabhubesi. Alibonga igama lika Jesu. Wahlonipha uyise noma uyise efuna sengathi angafa. Awodwa yazi mongcwele ungihlupha ngale nto bishop namhlanje. Ubaba lomfana ubengamthathi serious. Ubefisa ukuthi angaphuma ekseni angabonakala egcikeni. Azabuya ilanga lishonile. Alibonga igama lika Jesu.
kodwa umfana wahlonipha uyise noma uyise engamthandanga. Kodwa bazalwane, ukube bengiyakhuluma ngithi mangathi uGcobo olwalukhona kuyise kwaphoqa ukuthi alumsebenzele ngoba noma ubaba engambonisisi kodwa uGcobo liyakwazi ukumbona. Kunalo ocabanga ukuthi uyaseva uGcobo kanti useva ngeattitude wrong. Kodwa nikhona bazalwane, ngoba njalo uma izinto zakho ngizoshumayela abazalwane, ngifuna ukuchaza ngamandla amen bathandekayo oGcobo namhlanje bese siyathandaza. Ngoba njalo uma izinto zakho izizofika zisuka straight kuNkulunkulu kodwa zivaya through amen. Zize kumuntu uNkulunkulu uye kuDavide kodwa akayi kuDavide direct. Uthi hamba kuJese, unenkinga weDavide mawubalekelana noyihlo. Alibonga igama lika Jesu ngoba into ikayihlo izona izokusebenzela. And there was a man, lithi iBhayibheli yayiseva umprofeti, lithi iBhayibheli uGehazi igama layo yona yayibukeka iseva. Alibonga igama lika Jesu kodwa ingathembekile oGcobeni, egcineni yathola ukhoko. Noma uDavide uyise bengamthandi kodwa ubeseva ngokwethembeka kwathi uGcobo lukuJese waphoqa ukuthi makwefuneka akathintakala uJese. Ungalwi nomuntu ogcotshelwe impilo yakho. Ungalwi nomuntu ogcotshelwe impilo yakho. What is the work of the anointing? Kunento ekhulunywa uGcobo akuyona into nje bazalwane onga yokumpensa nokuswenka nokufaka amasuthu, kodwa umsebenzi is an empowerment that is given to a man to work on behalf of God. uNkulunkulu ezosebenza impilo yomuntu uyisebenza ngoGcobo olungahleli esihlahleni kodwa uhleli umuntu. Namhlanje ngizokhuluma ngamandla oGcobo ngoba ngizwa khona izibopho ezila okufuna iqashulwe namhlanje. But ngivumele ngibeke this foundation. Halibonga igama lika Jesu ukuthi uma njalo uGcobo luzoyisebenzela impilo yakho lubekwa kumuntu, kuyenzeka umuntu okubekwe kuye uGcobo angabi sezingeni lemicabango yakho kodwa uGcobo ngakhuluma yini bazalwane namhlanje. Kuyenzeka ukuthi uGcobo lungahlali kumuntu welevel yakho kodwa kuphoqe ukuthi noma uselevelini ephezulu udingeke uGcobo ngoba uGcobo ilona olusebenza impilo yakho. Ngoba khona izinto ezisetshenzwa imali, khona izinto ezisetshenzwa imfundo yethu, khona izinto ezisetshenzwa imisebenzi yethu, kodwa khona izinto eyidinga uGcobo eyingadingi nemali. I need to speak in this house. Ngifuna ngathola yini abathatha abangavula inhliziyo yabo ke ngikhulume phezulu kwabo namhlanje. Halibonga igama lika Jesu. Mina ngike ngabona abodokotela, ngike ngabona abantu abaphezulu. Halibonga igama lika Jesu. Imali ikhona yonke, uhlobo lwemali, imali yonke ikhona, kodwa isebezamile nama medical aid. Awu amen mathande kucace ukuthi ayehluleka. Sekudingeka umuntu noma kuthiwa akafundanga, noma kuthiwa akana degree, noma kuthiwa akana lutho, noma kuthiwa akana mali, esilonge noGcobo. uGcobo lushintsha isimo. Aho lamaya ngiyaluzwa lugcwele la endlini namhlanje. Sizoshumayela fushane. Ngivumele ngibeke le foundation. Ngivumelele ngibeke le foundation. Alibonga igama lika Jesu. The anointing. That's why when you come to the anointing, kufanele ufunde ukuzigwinya ukuthi mina ngiwubani.
ngoba ugcobo alujwayele ukusebenzela abaphezulu kodwa lusebenzela abashona phansi. Sanibonani bazalwane? Ingani ufundile omunye wathi kunjengamafutha ehla endevini zika-Aaron, kusho ukuthi asuke ekhanda ehlele phansi. Manje ugcobo lusuka phezulu lwehlele phansi. Mawuphakama ngaphezulu kogcobo kungenzeka uthi wena into zakhe ayilungi, kanti inkinga umkhulu kakhulu kunogcobo. Nikhona bazalwane namhlanje ebusuku? Halibonge igama lika Jesu. Halibonge igama lika Jesu. Look at this man. This is a great man. uNkulunkulu elithi iBhayibheli wayenikezile ukunqoba ngaye okuthiwa uNahaman. This man was a great man, but lithi iBhayibheli wayenochoko. And uma ubuka le ndoda yayinegolide nesiliva inane transport ukube ilesikhathi samanje ngabe ngithi lonke uhlobo lweimoto eziphezulu ozazi sanibonani bazalwane. Naw kodwa kwabonakala ukuthi inochoko. Intombazane yabona yathi awubheka umuntu omkhulu kangaka uzoshiya ikhaya lakhe ayokhishelwa ngaphandle ngoba uchoko wakufuna ukhishwe ngaphandle. Wathi awubheka umuntu omkhulu kangaka enemali, uchoko lwalungenani indaba ukuthi unamalini. Uma usuphethwe yilo ngoba kwakuyisifo esingalapheki kwakufuna khishwe ngaphandle. Umuntu ohloniphekile kwasho ukuthi kunentombazane elwaziyo ugcobo. Come on church. Kunentombazane elwaziyo ugcobo yasondela kumama yathi ema kukhona into engiyibonile ngesikhathi ngiwasha inkosi yami ngathi nochoko kodwa kunento eyodwa engicelayo ukuba inkosi yami ngiyihambe iye kwaIsrayeli ngoba kukhona umuntu kaNkulunkulu. Lo muntu kaNkulunkulu mayengama nje phambi kwakhe. Hayi bazalwane ningizwa, uma engama nje phambi kwakhe ushintsho lungaba khona ngoba noma imali ikhona ngeke ikwazi ukumsiza kulolu choko, ngeke ikwazi ukumsiza kule case. Yebo ibhamu ngoba impi uyakwazi ukuyilwa kodwa lempi ngeke akwazi ukuyinqoba, idinga ukuthi ayoma. Come on church, idinga ukuthi ayizana ayoma phambi kwaba. Awule bandla elikhulu kuluma nalo kodwa lingakhulumi. Ayoma phambi kabani? Komuntu kaNkulunkulu. I like the first act of this man. Kwathi noma ekhukhumele wathi uyayibuka imali wathi problem le case ayidinga imali, le case ayidinga degree yami. Khona izimo empilweni ezithi mayifika zingafuni imali yakho. Hey, unenkinga mawucabanga ukuthi yonke into uyoyenza ngemali. Uma ungazi njengamanje kunomuntu ophefumula ngemishini. Imali khona yonke. Maye nikezwe ithuba elincane mongathi ulethe imali amamiliyoni angavela bheke le. Kodwa uthi ningangitholela yini umfundisi? Because empilweni akekho umuntu okufuna phile engenayo umuntu ogcotshiwe wagcotshelwa impilo yakhe. Amen wala ekhaya awuka. Ngithi mina kuwe akekho umuntu okufuna aphile emhlabeni engenayo umuntu ogcotshelwa impilo yakhe. Lalani bazalwane, and kunabantu abanemali aba right empilweni abacabanga ukuthi ukukholwa kungokwalabo abangenamali. Uqamba ushiloke ngoba iministry kaJesu ayiqalanga ngabantu abangenalutho, iqale ngosomabhizinisi bodwa. The ministry of Jesus, uJesu watargeta osomabhizinisi, watargeta uPeter. uPeter was owning umkhumbi. Unawe nomkhumbi? Unawe nomkhumbi?
kusho ukuthi njengoba wayi-own umkhumbi was a great business person, waqala iministry yakhe ngabantu abangama-tax collectors. Uma ukhuluma nge-tax collector ukhuluma ngomunye umuntu oqoqa intela. Kodwa niyangizwa bathandeka, mayiqala iministry kaJesu, manje ma unemali ucabanga ukuthi wena uyobalekela into kaJesu usenkingeni. Umbona ngani ukuthi lo muntu wayisomabhizinisi ngempela? Umbona ngoba ebuza uJesu athi, Jesu siyozuzani ngoba sishiya konke sakulandela? Uyabona lo muntu umuntu wenzuzo, lo umuntu wenzuzo, siyozuzani. Uyacalculate uma ubuka iministry kaJesu. Sikhuluma ngoLuka, odokotela, owayedokotela, amen mathandekayo, edokotela even umpostoli uPaul wayeya kuDawu. Niyangizwa bathandekayo, noma bebe ngodokotela, but they knew that they needed the anointing. Angazi kona, I don't know ngikhuluma noba namhlanje. Sometimes when you have a lot of things, you would think you don't need God. Ozakeu wayesigwili phela lo, okuthiwa ivela kuboleka imali yakhe ayibuyise iphindwe kawu4. Maye kwakunikezini, uyacabanga lo muntu awukazi umboni mashonisa wangakini ukuthi unemali engakanani, uyamcabanga kuZakeyu ayiphinda kawu4. That was the ministry of Jesus. Namhlanje I'm inviting everybody abacabanga ukuthi banotho ukuthi lolo lutho kunesikhathi esiyofika ubone ukuthi awunalutho, udinga uqobo. Athi ngaxoxa kanje, you need the anointing. Ma ubona izinto ibophekile empilweni, kukhona izinto amadimoni angayisabi imali. Uthola ukuthi unemali nakho konke kodwa uklinywa ngabotokoloshi. Abantwana bakho bonke bayahewula, uzubahambise yonke inyanga uphuma ungena, uthola nale mali uyi-enjoy ngoba abantwana bakho abanakuthula, amadimoni ayadlalela kubo ngoba amadimoni awasabi degree onayo, awasabi ukuthi uyimanage emsebenzini, awasabi ukuthi ubani, kodwa amadimoni asabuco. Bazalwane, ngizwa ngathi sizokhuluma namhlanje ngocobo bese siyathandaza. In life, you need the anointing. Tshela umakhelwane ukuthi ngiyaludinga ucobo. Leli fakele shunyelwa namhlanje elithi hayi sizoyela thina uNkulunkulu, sikhonza thina uNkulunkulu, abasiyeke ngabantu sikhonza uNkulunkulu. Amen bathanda. uNkulunkulu akakwazi ukuoperate umhlaba engayigqokanga ilayisensi yokusebenza umhlaba. Uma uzosebenza umhlaba udinga ilayisensi yomhlaba. Angikwenzele kube lula ukuze uyibone lento. Wake wazama athi uyehla. Wathi uyehla kwavele kwasha isihlahla. Ethi uyehla nje. Wezwakala sethi Mose, ngizwile abantu bami, ngibonile ukukhala kwabo, manje ngehlile. Uverse 7 kodwa uverse 9 uthi hamba Mose uyongikhiphela bona. Kodwa mina uverse 7 bengehlile ngizobakhulula, kodwa uverse 9 hayi, ngiyabona mangehla kusha yonke into. It's better ukuba uhambe Mose uyongikhiphela bona ngoba bayakhala kimi, ngiyabezwa. Niyangizwa bathandekayo, bayahlupheka ngiyababona, kodwa inkinga ngikwazi uzehlela ngiyobathinta, kodwa ngidinga wena Mose. Dinga wena Mose. Awusanibonana entezi, awusathe entende, sanibonana enkonzweni. Halibonga igama elalela bazalwane, nangesikhathi esefuna uzohlangula umuntu ezonweni kwapho ukuthi akhishe incwadi yakhishelwa nasemhlabeni ngoba into eyidingeka yigazi. Kwasho ukuthi emhlabeni bayabaleka abantu,
kwase kuba nomhlangano ezulwini siyokwenza njani pho. Halibonga igama likaJesu. Wayesethi uJesu ngahamba mina. Ngathi bayabuzana ezulwini, uzohamba kanjani ngoba wena ungulizwi, wena ungumoya. Emhlabeni kudingeka inyama. Kwase kuyacinga kwathiwa ke ayikho intombazane esingavele siyongena phakathi kuyo, siyofunana esibelethweni, siyofuna inyama, siyofuna igazi ukuze siwusebenza umhlaba, because umhlaba ngeke ukwazi awusebenze uNkulunkulu. Halamaya. Our God is a spirit. When you serve God, uNkulunkulu simkhonza uNkulunkulu egibele kumuntu. Asibambe kancane bese siyathandaza. Get ready. Kuzophuka amajoka manje. Khona manje khule. Khona manje kuzophuka amajoka. Kuzophuka amajoka. Khona manje. Halibonga igama likaJesu. Kuzophuka amajoka. Never underestimate the anointing that is upon a man, because that anointing is God in a man. Umbona ngani uthi Mose uthi uNkulunkulu ngiyobakhulula mina abantu ngeke ngikwazi ukubakhulula. Uthi uNkulunkulu lalela into engizoyenza mina ngizokwenza wena ube njengoNkulunkulu. Bangizwa ngizokwenza ube njengoNkulunkulu bese kuthi uAaron umfowenu abe njengomprofeti. Ngamanye amazwi ngizokwembatha mina uNkulunkulu. Akamoshanda ngizokwembatha mina uNkulunkulu ukuze wena ukwazi ukuyongena ungikhululele bona, ngoba ngeke ubakhulule unguMose, kodwa mawuzobakhulula kufuna wembathe mina ukuze ube njengoNkulunkulu. Angichaze bafethu kancane. Angithi kube nesikhathi la uSawuli mhla izogcotshwa yena, kuthiwa kwalahleka imbongolo, wayihlangana nomuntu kaNkulunkulu kwase kwehlisa ugcobo phezulu kwakhe. Then abahlangana naye kusasa bambona uphakathi kwabaprofeti, naye uyaprofeta. Uyezwa bathi nendodana kaKhishu naye iyaprofeta, kanti bebengekho izolo. Kuthiwa ngesikhathi egcotshwa umoya kaJehova wehlela phezulu kwakhe, waba ngomunye umuntu. Ayileli bandla likho la ekhaya. Halibonga igama likaJesu. Wathi makwehla umoya kaNkulunkulu uhlala phezulu kwakhe ugcobo. Lithi iBhayibheli kwehla umoya kaSimakade waba ngomunye umuntu. Abamgcina izolo elandela imbongolo beza ngendlela yayizolo, kanti namhlanje usengomunye umuntu, umuntu ogcotshiwe akafani nathi. Ungomunye umuntu. Ungomunye umuntu. Ungomunye umuntu. You may think we are same, kodwa umuntu ogcotshiwe ikhona into esuka ihleli phezu kwakhe, uyinikezwe ngamazulu, ngoba kunezimpilo zabantu engizokhuluma ngazo khona manje okufuna ikhululwe. Akakwazi umuntu ngakhuluma za akakwazi umuntu kaNkulunkulu ukufana nabantu ayobakhulula. Akakwazi ukuba kuyilevel yabantu ayobakhulula. Kufuna attitude abesezingeni likaNkulunkulu ukuze mayifika kubantu. Halamaya. Ufuna sithandaze, funda shawe bese siyathandaza. But ugcobo lungolokusiza wena. Ungalibizi igama lomuntu omdala. Hawu. Funda utheni? Verse number ubani? Hawu, ubiza umuntu omdala. Wehlisa intshumayelo.
Funda chawe. Isaiah 61 verse 1. Verse number 1. My Jesus. Umoya wenkosi uJehova uphezu kwami. Ay uphela amandla kwenze njani? Funda iBhayibheli. Verse number 1. Yeah. Umoya wenkosi uJehova uphezu kwami. My prophet uIsaiah uthi umoya wenkosi uphezu kwami. Ngoba ugoba mali uphezu kwakho alikwazi ukuthi luhamba lodwa. Kodwa umoya wenkosi osuka uphezu kwakho. Funda baba, funda baba. Ngokuba uJehova ungigobile. Ukuba ngishumayela indaba ezinhle. Ugobo elokushumayela izindaba ezinhle. Akulona elokuthuka abantu, akulona elokubahlulela, akulona elokubalahla. Kodwa le indaba ezinhle, iziphi indaba ezinhle ukuthi noma usathane bethu uqedile ngawe, kodwa kukhona okusengenzeka. Alamondo shanda hande ilabashata alibonga igama lika Jesu. Iziphi indaba ezinhle yeni nanonke enikhatheleyo wozani kimi ngizoniphumuza. Iziphi indaba ezinhle wozani nithenge noma ningenamali. Orabashanta iziphi indaba ezinhle ngokuba lukho lutho olunge ukongenzeka. The anointing eyindaba ezinhle. Ugobo lwani alikho lebalo lwani ugobo. Sizoshumayela namhlanje indaba ezinhle. Hana man ilamanda. Yebo urejectiwe ekhaya kodwa ezulwini bayakuthanda. Yebo ushayekile kodwa khona inkosi engakwenza. Yebo ikhaya bawubona sengathi kuyaphela ngalo kodwa inkosi ingakuphinda yenze futhi. Iziphi indaba ezinhle weJeremiah yehlele endlini yombumbi. Bengingenze ini njalo wendlu kaIsrayeli ngibuye nginakhe futhi. Iziphi indaba ezinhle nginemicabango emihle ngawe, imicabango yokuphumelelisa. Umoya wenkosi uphezu kwami ungigobile kuba ngishumayela indaba ezinhle. Hey, indaba ezinhle lithi usiphilisile nani enakade nifile ngeziphambeko zenu, athi uphilisa nenyama yethu efayo. Alibonga igama lika Jesu. Uma uJesu ngakithi alibo ubanongamelana nathi, athi umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, athi athanda abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Siyamemezela izindaba ezinhle. Memezela indaba ezinhle. Memezela indaba ezinhle. Memezela indaba ezinhle. Lalela dadewethu kusengalunga. Lalela mfowethu kusengalunga. Nakule family yakhe broken kusengalunga. Hayi nakulo mshado wakho kusengalunga. Nalo msebenzi ohlupheka kuwo kusengalunga. Simemezela indaba ezi. Umoya wenkosi phezu kwamfunda njawo ungigobile kuba ngishumayela indaba ezinhle kwabathotshisiweyo. Ngizobopha abanhliziyo zabo yiphukile. Abantu bishop balezi insuku ngabantu abanhliziyo zabo yiphukile. Ubona abantu bebulalana kangaka sekuyafana manje ozele umfana nozele intombazane kuyafana ngoba namantombazana abulala amadoda. Yindaba kumne ukuthi uthola ukuthi insizwa ibe nebhadi yathola umntombazane ephuka inhliziyo ekade babe yiphula. Shade wena ushada nomuntu ophukile. Wami ngevele nguthola kunankinga ke vele ke ngoba vele ngiyahamba manje.
kuba uhlanga nomuntu ophukile kwenzeka iphutha elincane kambe ninamadoda ninjalo ngeke ungenzeke mina kanje awusekwenze njani kanti iyiphi inkinga abantu onhliziyo zabo iphukile ubona ngani ukuthi baphukile ubona omama abadala bathi ngeke sisaye kontanga wethu bagijimela abafana abancane abano 18 years inhliziyo zabo iphukile amen noma ngawuthola ngakunayo inkinga inhliziyo zabo iphukile alibonga igama lika Jesu ubona amantombazane athi angisabafuna ontanga ugijima namakhehla athi kungcono ikhehla lingiphatha kahle uzama ufuna indawo la angathotshwa khona khona amanye ama relationship nale yakho nje ukuyo uyayibona na ukuthi hayi ngoba wawuyithanda kodwa wawufuna into ezokuthoba kodwa into ebhlungu limala noma uphakathi amen usekhona ke bafethu usekhona alibonga igama lika Jesu wena wawungafuna relationship wawufuna into ezokuthoba uzubone khona insizwe ehamba iqhasha ithe ngibamba ithekeni mfethu enzima kabi amen bathandeka kanti wena ungumpolisa inhliziyo la iphuma khona iyo abantu inhliziyo zabo iphukile abantu balesi sikhathi baphukelwe izinhliziyo babulalene now and again kunezidumbe ezifayo why abantu onhliziyo zabo iphukile and let me tell you yonke lemizamo oyizama noma ungagijima kubafana abancane noma uyakubadala noma intombi ezincane noma enjani lithi iBhayibheli leyonto ayipholiswa ilendlela owenza ngayo uJesu uthi umoya wenkosi uphezu kwami ungigobile ukubopha abenhliziyo ephukileyo uJesu kuphela nakulomshado kuwo yebo ulimele kodwa uJesu kuphela obopha inhliziyo ephukileyo only Jesus uyile koma kuyile kuma social worker uright wenze kahle alibonga igama lika Jesu kodwa inhliziyo ayikapholi uyile kubafowabo abafundile yebo wenze kahle kodwa inhliziyo ayikapholi alibonga igama lika Jesu kodwa namhlanje ngiyamemezela uJesu yena kuphela obopha inhliziyo eyaphukileyo ngiyaluza ugobo lwakhe namhlanje lapha endlini abanye kuhle ngoba kunje kodwa phakathi emoyeni wabo balimele baphukile inkosi kuphela uJesu ebopha inhliziyo eyaphukile moya wenkosi phezu kwami ungicobile only the anointing uqobo lukwazi ukufinyelela la khona namazwi omuntu engenakufinyelela khona ukuthi uqobo ikwaNkulunkulu maselwehlile umbone ebipha ekhala kanti sekuphuma inhlungu engayikhulumanga inkinga yakhe kodwa uqobo lupenetrate lwazi la kunenkinga khona bakhona abanjalo namhlanje inkosi izoba lapha ebusuku angazi ulinyazwe yini angazi uphulo ubani inhliziyo okunye amaphutha akho kunabantu abala indlini abangayixolelanga ngenxa yamaphutha abo lento inikeza ukuthula ngenxa yezenzo zakho owazenza ngiyamemezela namhlanje ukuthi ungabusalwa nawe dedela uqobo funda baba ufuna sandaze sihambe siyolala moya inkosi uphezu kwami funda ungigobile funda ukubopha abanhliziyo ezaphukileyo yebo nokumemezela ukukhululwa kwabathunjwa sizomemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo oh my God ayikho bishop lami into ebuhlungu njengokuphila
ukuphila komuntu othunjiweyo. Bafundisi bami, umuntu mayethunjiwe akaphili impilo ayithandayo, akadli ukudla ngesikhathi athanda ngaso, akadli into ayithandayo. Umuntu mayephukile ethunjiwe uphila intando yalowo amthumbileyo. Ngiyamemezela namhlanje bonke abathunjwe ngamadimoni, bonke abathunjwe usathane, inkosi ifikile. There is anointing uzokhulula abathunjiwe. Enye yeqinisa lebhlungu, kunama families athunjiwe. Thola ukuthi uzalwe vele emndenini okade wathunjwa. Okuhluphekayo lolu sizo odlula kulo alusuki kuwe, walu inherit. And now uphila impilo yokuthunjwa. Abanye abayithumba lempilo sebafa. Angazi ngikhuluma nobani la. Uke ubona umndeni okudakwa kuze kudakwe ngisho ingane encane yakhona, isalukazi sakhona. Uthunjiwe. Uke wababona ifamily esebenzayo kodwa ayikho progress. Imali yafika esandleni iphele ezandleni. Ifamily ethunjiwe. Uyazi uma ngihleli la, let me tell you, wena ucabanga ukuthi ukuhamba kahle ngoba uvuke ekseni emsebenzini, kodwa iqiniso akuhambi kahle. Wena uthunjiwe. Why Bishop BM ehlelele imvuselelo namhlanje? Khona umuntu akufana azokhululwa. Kunezibopho oboshwe ngazo ukukhulula abanhliziyo ephukileyo nokuqashula amaketanga. Funda nokuvulelwa kweziboshwa itilongo. Nokuvulelwa kweziboshwa itilongo. Khona iziboshwe la singcono esilapha ya esivalelwe lapha eWestville, ngoba uyakwazi ukuyibona indonga, uyakwazi ukubabona ozankosi. Kodwa kunomuntu ohamba ngaphandle kodwa eboshiwe. Yina yokhulula lapho, only the anointing. Yaluzwa lolu qobo namhlanje. Ngifuna sithandaze bazalwane. Kunabantu fundisa isikhale ababoshiwe ngwane, baboshwe behamba ngaphandle, begibela itaxi baye edolobheni, bedrive imoto zabo, bahamba baye emsebenzini, kodwa impilo yabo iboshiwe. Alibongwe igama lika Jesu. Ingakho nasethuna sempilweni akunakuthula usuzube nenhliziyo embi. Hayi ngoba wawunenhliziyo embi ukuthi uyayibona izinto ziyenzeka, kodwa yakho iboshiwe kwelika moya. Alibongwe igama lika Jesu. Uzame konke ayikho into ongayenzanga, kodwa uyabona ukuthi ibopho kade zabopha. Namhlanje ngiyamemezela onke ama-chains akubophileyo, onke ama-chain eziqalekiso, onke ama-chain eziqalekiso zozalo. There is anointing. Nantu ugobo, nantu ugobo, nantu ugobo mntanami. Maluke lafika luke likhulula intombazane, kube yona ehamba ikhululekile ekhaya, iyoletha uJesu ekhaya, ithi sengikhululekile. Alibongwe igama lika Jesu. Kade ngiboshiwe kodwa sengokhululekileyo. Alibongwe igama lika Jesu. Ngizothi namhlanje akunendaba ukuthi waboshwa ngani, anginendaba noma waboshwa abathakathi, anginendaba noma waboshwa abangakufuni, anginendaba noma waboshwa imithi yenyanga nezangoma. Kunamandla namhlanje, amandla ogobo akhona lapha endlini. Impilo yakho uyathanda noma uthandi, iyakhululwa. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Ngibona abanye inkosi yabakhulula kuzoqashulwa amaketanga
abanye amaketanga aboshwe ngawo ambelwe emnyango la edlula khona njalo, amanye ambelwe esangweni. Mawungena uhamba kuwo, uphuma kuwo. Sithumela amandla omlilo nasekhaya lakho. Shada baba shatala basiyana. Yela manda labasikhatha. Umoya wenkosi uphezu kwami. Usho njalo uJesu uthi ungcobile, ukhulula. Namba okugcina uthi nokumemezela umnyaka wokusindiswa. Namhlanje ngizamemezela usuku lwakho lokusindiswa. Ngimemezela ukukhululwa kwakho namhlanje. Lalela mawami, abantwana bakho bafundile kodwa impilo imila indawo kade yaboshwa lempilo. Ngimemezela ukukhululwa namhlanje. Kukhona ugcobo. uBishop uzoza ngaphambili bazalwane. I release this anointing oluphezu kwakhe namhlanje, because whenever uNkulunkulu ezosebenza, usebenza ngempilo, usebenza ngomuntu. Wonke umuntu ola endlini othi ngifike ngiboshiwe amaketama esitha yosuku lwakho namhlanje. Hey, alikho lebandla ngithi mina namhlanje it's your day. Namhlanje ngithi usuku lwakho. You see, you don't believe. Ngithi mina this is your day. This is your day. Abanye kuboshwe imali zabo. Abanye mawuke waqala wathenga into eyi1 yaphela imali esandleni. Uboshiwe namhlanje inkosi yakhulula. Ngani ngiyakhuluma nje namhlanje la endlini. Abanye kuboshwe imishado yabo. Yebo uyashada wena uyaphuma emshadweni. Awazi kwenza kanjani indoda yakukhahlela ungenzanga lutho. Nangu umkhululi namhlanje. Nangu uJesu namhlanje. Ibhizinisi lakho othi uyaliqala ayikho into eqaleka othi uyaqala kuyaphihlika esandleni sakho. Wena udinga ugobo luhlala kumuntu. Asime sonke ngenyawo. Let us all stand on our feet. Sonke asime ngenyawo. Leba shataya. I know that God is here and the power of Jesus Christ is here. His anointing is here. Power of deliverance is here. And I believe that somebody's life is going to be delivered. God is ready to set you free. You shall be free. I don't know that but tonight is tonight. The hand of God is here. The anointing of Jesus Christ that breaks the yoke of the enemy, the yoke of poverty, is going to take place upon your life. Lift up your two hands unto Jesus. Let everyone who is here abvula umlomo agethandaza. Ngiyawezwa amandla. While we are praying, ama-ushers abanye bazoba beme kuma passage, because there is a hand of Jesus Christ and the anointing of Jesus Christ that is going to take place upon each and everyone. Go line. Amandla egama lika Jesu azodeliverisha abantu who are in need tonight. Ake sikhuleke sonke, ake sithandaze sonke. Shandamaya. Let's all pray in the mighty name of Jesus. Let us thandaze, let us thandaze. Let us thandaze and let us sikhuleke. Thandaza wherever you are, thandaza wherever you are. There is an anointing and there is a power of Jesus Christ. Power of deliverance. Power that breaks the yoke of the enemy. Power that breaks the spirit of delay. Open your mouth and pray. Shandamaya. Funa standaze sonke njengamanje, standaze sonke. Wonke umuntu akakhuleke, wonke umuntu akathandaze. Wonke umuntu akathandaze. Wonke umuntu akathandaze. Ekamanta la brosaya kashataya. Tata zifundiswe ikhale.
Mfundisi Ikhali, come and pray. Shanda Maya Hela Babasa. Siyathandaza sonke. Siyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla onke. Size kuwe uNkulunkulu wethu onamandla onke, uyayibona le nhliziyo. Uyasibona lesasimo salo yasisi, salo ya mama, salo ya bhuti, salo ya baba. uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngelelela uNkulunkulu wethu oyingcwele, ukamyeki esefikile esandleni sakho. Qala kabusha uNkulunkulu wethu oyingcwele, bumba lo yamshado, bumba uNkulunkulu wethu leyampilo yalo yasisi, yalo ya mama. Ibumbe kabusha uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyathandaza lalibandla lakho uNkulunkulu wethu oyingcwele, lela bhizinisi elikwayo uNkulunkulu wethu ungaliyekeleli. Siyathandaza egameni likaJesu. Zonke ibopho uNkulunkulu wethu seyiqalekiso zemndeni siyayiqashula uNkulunkulu wethu onamandla onke ebusuku, ukuba uNkulunkulu wethu oyingcwele wonke umuntu oke wanyethela kule ndawo angeke aphuma afane, angeke aphuma afane, angeke aphuma afane. Siyathandaza uNkulunkulu wethu oyingcwele ebusuku ukuba wehlisele ugqobo othothinta wonke umuntu ongkhona kule ndawo. Jesus. Ikhaya labo shika salabo shika. Anointing in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus. Out, Jesus. Sebenza, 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 sebenza moya ngcwele. Sebenza moya ngcwele. Sebenza moya ngcwele, sebenza, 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 sebenza. Ayaqashuka, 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 ayaqashuka. Ayaqashuka, ayaqashuka, ayaqashuka. Ayaqashuka, ayaqashuka, ayaqashuka in Jesus' name. Father, we thank you. Ngoba inceku yakho uNkulunkulu wethu ngokuphinda phindiwe. Ukuba njalo mayime ikhulula inhliziyo yakho. Ngoba the bishop. Kuba uNkulunkulu wethu oyingcwele inhliziyo yakhe. Qhubeke njalo ikhathalele imphefumulo yakho. Sikhulekela abazosupporta le ministry. Ngokungakhathali ukuze kulandwe imphefumulo. Siyathandaza Nkosi ukuthi ungasiyekeleli. Yehlisela amandla akho, abanye Nkosi bazokholwa ngoba beyibonile imangaliso zakho. Bazokholwa ngoba babonile amandla akho. Ehlela kule ndawo uNkulunkulu wethu oyingcwele. Vula amehlo, abanye bayabona kodwa valekile imehlo. uNkulunkulu wethu onamandla onke siyathandaza kule ndawo. Yehlisela ugqobo olungakaze labonakala uNkulunkulu wethu oyingcwele. Ugqobo singakaze sal experience kule ndawo yakaMashu. Shintsha, bashintshe, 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 bashintshe. In the mighty name of Jesus. Sibongile Nkosi ukuba uthembekile phakathi kwethu. Uzoqhubeka njalo uthembeka. Abanye basebenzise besemakhaya. Abanye uNkulunkulu wethu oyingcwele kunogqobo bazophuma nalo kule ndawo. Bayohlikihla izihlobo zabo uNkulunkulu wethu ayizosizakala. Ngenxa yokuthi banyathele kule ndawo. Ungabayeki nabo Nkosi. Ungabayeki, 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 ungabayeki njengalo wesifazane owaphuma ekhaya. Engashunyayizwanga umuntu kodwa ethintwe nguwe. Bathinte uNkulunkulu wethu oyingcwele, bathinte, bathinte. Abanye bathinte besemakhaya ukuba le voice ifinyelele. Amen abakuzo uNkulunkulu wethu. Bafike nobufakazi obusha ukuthi ngizwile ngale yamvuselelo. Ngizofakaza. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. While isimile kanjalo ngenyawo, I feel bazalwane there is this anointing that is here.
And God is about to heal somebody's life. The faith that I have, it is the faith that can heal all chronic disease. But before we get there, sicela sime ngenyawo ngoba namazulu amile ngenyawo. I just need ngize ukuba ngaphula amajogo. Lolo cobo lwaphula abajogo. Nokumemezela umnyaka omusha wensindiso. Cela ke siqale ngabo labo abathi akakaze ngisindiswe. Ngaphambi kuba sibeka abantu izandla kubathandazela. Ngiyawezwa amandla e-deliverance. Ngiyawezwa amandla ukukhululwa kwabantu. Mawukhona lapho uthi akakaze ngimamukele uJesu. uJesu kwafika amadoda ethwele umuntu ohlakeni amane. Afica uJesu efundisa. Isixuku sivala umnyango. Bagibela phezulu bavula uphahla lwendlu. Bamdedelele ezandleni kaJesu. UJesu akangasho ukuthi you are healed, but what izono zakho ithethelelwe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi before you get deliverance kwangathi ungamthola kuqala uJesu. It is important for you to receive Jesus Christ before uthole izinto zakhe. Mawukhona lapho ungakazi umamukele. Kwesinye isikhathi ezinye zezinto nezifo zihlaliswe ukuthi awusindiswanga. Once wathatha yena kuhamba otokoloshe, kuhamba omantindane, kuhamba izifo zeminyaka. Mawukhona namhlanje uthi Jesus I need you. Cela uphamise isandla sakho sokudla. Uthi ngicela ukuthandaze nami Bishop wena uthi akakaze ngisindiswe. But tonight is my night. Wherever lapho khona uthi akakaze ngimamukele uJesu, just lift up your right hand. We want to pray with you. Amazulu ame ngenyawo njengoba sime ngenyawo. Balinde wena ukuba buya mntwana ubuyele ekhaya. If ever you are here, you want to receive Jesus, unga hesitate. Just lift up your right hand, stretch kakhulu isandla. But ukhona lapha ngemuva. Usiphamise sendlula ikhanda singehli. God bless you. God bless you. Ngiyabona futhi na. God bless you. Mayikhona omunye othi Bishop akaze ngisindiswe. Ungasehlisa isandla sakho sesithandaze nawe. Mawukhona uthi akakaze ngisindiswe ngicela usiphakamise isandla. We want to pray with you. Bawuzalwane. Ngoxoxa ngelinye ilanga ukuthi ngamukela uJesu kwenzakalana empilweni. Ngabhekwanga izandla. Kwesinye isikhathi abanye sobabeka izandla kodwa khona ukuthi mabemukela uJesu automatically uJesu adile nezimo zabo. Abanye adile nezimo ezisekhaya. Cela uphamise isandla la ukhona. Mawuthi Jesu I need you. Mawuthi Jesu I need you. Lift up your hands. Nabaphamise izandla ngicela basuke lapha emuva beze phambili. I need. Oh, I need you. Yeah. Every hour I need you. Bless me now, my Savior. Bless me now, my Savior. Hallelujah. I come. Oh, I come to you. Batana bam phamisana izandla abantwana bam. Angikudelela ukusindiswa komntwana omncane. When I received Jesus, I was at the age of 13 years. Up until now. Bless me now, my Savior. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I come to thee. Cela sibalekele ukusho lo mthandazo Nkosi uJesu. Ngiyavuma ngomlomo wami
ukuthi uKristu Jesu inkosi Kristu Jesu ngiyakholwa ngenhliziyo yami ngikholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu amvusa uJesu kwabafile uNkulunkulu wamvusa uJesu wabafile ngiyabonga namhlanje bonga namhlanje ukuba isidalo esisha isidalo okudala kwendlulile okudala kudlule kodwa sekuvela okusha sevele uku ngiyabonga namhlanje yabonga namuhla ungenza ngibe yilunga kungenza kube yilungu lomndeni wasezulwini lelo sezulu ngegazi likaJesu. gazi lika Jesu Thank you Holy Spirit. Ake sithandaze. Siyabonga baba wethu ongcwele namphefumulo bancane. Kodwa into engena kuwe uNkulunkulu. I have seen abanye abashumayele bena 10 years. I have seen God kwi-ministration ngiministerisha ngabona ukuthi wena uNkulunkulu awuyi ngeminyaka yomuntu. Mawagcoba uDavid eneminyaka ewu12 wamgcobela ukuthi abe inkosi kusho ukuthi wena uNkulunkulu awunendaba nesize neage yomuntu. Ngiyathandaza namhlanje for your grace and your power to take place upon their lives. As they have received Jesus Christ in their lives, may this grace, God, take place upon them. Lo Musa awubabiyele baba wethu namandla onke ekukhuleni kwabo bengakhuli bodwa kodwa bekhule isandla sakho siphezu kwabo. In the mighty name of Jesus Christ. We bless your name, oh God, for your blood. Elingaphelelwa yivelu. Na namhlanje lithengele bona laba. Siyabonga baba wethu ongcwele. In the wonderful name of Jesus Christ. I shall uJesu ezandleni enkulu. God bless you bataba hambani nabo nemuva for amathithi. Cela siphamisene izandla bazana singene kwi deliverance. Cela singene kwi healing and deliverance. Ngiyamuzwa uNkulunkulu namhlanje khona into afuna ukuyenza. There is someone on a problem. I don't know noma ulcer kodwa amathumbu akhe esisu sakhe is having a problem even now. Ukhona la isisu sakhe siyashisa emathunjini eswini. It's not an issue yamanje but it's almost an issue ka 3 years. Emhlukumeza. God is going to heal you and is going to deliver you. Cela siphamise izandla zethu because ngezwa amandla healing phezu kwabo wonke umuntu ozobeka izandla. But there is only one thing that I will ask from you. You must have faith that God is going to deal with your situation. Don't allow isitho kuba silethi fear nokuaccommodate nokujwayela ukuthi wena you've got this issue. Makwazi ukuphulukisa a woman owayekade senomopho for 12 years. Esakho si less than that. Lo mnyaka mncane yakho kunaleka lwesifazane. Maphulukisa le ndoda esikule for 38 years. God can deliver you. God can heal you. And as palms izandla bazothi inyanga enkulu ikhona la ehlabelele. While thina sizobeka izandla kulaba abadinga uNkulunkulu. You'll make 2 lines here. Nizokwenza uline ababili la a passage. Then you'll come ngalabo line ababili. Ngakuthembisa namhlanje lesimo sakho uNkulunkulu uzodila naso. Kunamandla egama lika Jesu azofohla ngenelele. Laba abadinga umthandazo semngafuna ngabe sewumile uline oqala la. They will build 2 lines obhekale 2 lines obhekale. In the mighty name of Jesus Christ. Holy Spirit, inyanga enkulu ikhona la. Thank you Jesus Two lines ubhekale uline. Ashas. 2 lines ubhekale. 2 lines. 2 lines. Let be the space. Phakathi nendawo. Inyanga enkulu. Oh la la.
Okamalayo. Okamali. Ibambe chawe phamisana izandla kusasa siyavala kusasa. Honor prayer sila abefundisi bishop ngiyacela size sizobakhulekela. There is deliverance. Kusasa uyamema uthi ubusuku bonke kusasa ubusuku bonke. Sila ubusuku bonke. So khonza the whole night. Gogo kwenze njani ngenduku? You had an operation. Which year? 6 years. Kusho ukuthi ke emva kwalokho ke after 6 months kwaphola ke kwavaleka ke kwasukuba isilonda ke okusho ukuthi ke kwazi kwahamba kwaze kwavaleka kona sekupholile kodwa ke iqolo nje libhlungu kubhlungu mangihamba isikhathi eside kubhlungu noma ngimile kubhlungu Inkinga sisale neqholo manje. yebo Kupholile la wahlinzwa khona. yebo kwaphola Manje uNkulunkulu ufuna kuphulukise kwi spinal cord ukuthi aqede inhlungu sona iqolo. amen baba God is going to do it today. Uzokwenza Oh, hallelujah. in the name of Jesus. Oh God. Sizonibeka izandla mawufika la phambili wena okwazi ukuphamisa izandla zombili will lay hands upon you. God izandla zibe ziphezulu. In the mighty name of Jesus. Bazobeka nakulula ino ngapho bishop egameni lika Jesu. Inyanga enkulu liko nala okama amali Inyanga enkulu inyanga ona la Gulu Lula Opa Anina lelu Jesu Anina lelu Jesu Alelu Jesu Inyanga enkulu Yebo Ikolala Okaba Hallelujah. Oh,
Esisiniswa, esisiniswa ngalo. Hallelujah. Aliko, Jesus, Ila Jesus, Nipeli, Hallelujah. Esisi songale, esisi. Aliko,
Usiniswa aliko Yebo ika Hallelujah Eliga Jesu Eliga Jesu On our feet for the last time. I feel God want us to thank Him because He have done it. Oh God, healing and deliverance. There will be a testimony after tonight. Upon your life, lift up your hands.
Usiburuke Morena. Sizala zethu sesiyahamba angazi why lo onenkinga yenso yakwa right uzile la phambili wena onenkinga yenso yaka right uzile uzothandazelwa la phambili noma mawubuya lapho ngicela lo ngikhuluma naye wenso yaka right enama pains akhona inso yaka right mawukuthi ubuya la phambili phambi izandla zakhe noma suke ehlalo nagijimezelana lolo nenhlungu ayizwe insweni yaka right gijima uzele mala phambili kathi kuthandazela wena impela umoya engcwele akhuluma nawe why ungezanga lift up your two hands iphambi izandla zakho phezulu cela ibambe ngesandla esokudla ibambe ngesandla sokudla Siphamisa izandla zethu phezulu moya ingcwele siyakubonga Nkosi uJesu izwi lakhe lehle kule ndawo likhulu labantu bakule ndawo kwamashu sesiyahamba uNkulunkulu siye endlini siyobonana kusasa ngiyakholwa uNkulunkulu ukuthi bazobuya bephethe ubufakazi uba wena uNkulunkulu onjalo kusasa they are coming back with their testimony in the mighty name of Jesus Christ. uNkulunkulu ofohla njengamanzi amaningi in the wonderful name of Jesus Christ. We love you, Lord, and we bless your name and we glorify your name in Jesus mighty name. Ashaya uJesu izandla ezinkulu sishayela uNkulunkulu izandla sishayela uBishop IS Zikhali ukusetshenziswa uSimakade ngalolu hlobo.